ngithi ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesi sikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke mawukuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje mntana sekhaya awulike ivideo bese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke ivideo esifakayo. Yeba fethu kunodaba oluthenda kakhulu ke njengamanje ke einkundleni zokuxhumana ikakhulukazi ke ku Facebook. Impela ke angazi ke noma ke lungamanga noma ke loyiqiniso, kodwa nje ngifuna ke nje ukuthola ke umbono wakho ukuthi wena engabe ke ubona kanjani okanye uzwe kanjani ke udaba oluthendayo, udaba lakhe lapha ke uMonapoling Salengi. Impela ke okubonakala engathi ke inkinga enkulu kakhulu kuyena kanjalo ke nayo ke lapha ke Orlando Pirates ke udaba oluthendayo ekuthiwa ke lapha ke iOrlando Pirates isimdemothile lapha ke uMonapoling Salengi ekuthiwa ke lapha ke uzilolonga nayo ke lapha ke iOrlando Pirates lapha ke esigabeni esincane ke lapha ke kulapha ke kwi-DDC lapha ke yayo ke lapha ke i-disc challenge. Angazi ke noma ke mhlambe ke ulwazi lami luncane kodwa ke nje ngokwazi kwami ke ngazi ukuthi ke umdlali ke olungele ukudlala lapha ke umdlali osuka eminyakeni ewu12 kuya ku21. uMonapoling Salengi ngicabanga ukuthi ke iminyaka yakhe ingaphezulu kwa21. Angazi ke noma mhlambe ke ulwazi lami olungaphelele. Ngifisa ukwazi ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Impela ke indaba ethandayo ekuthiwa ke uMonapoling Salengi usedemothiwe, usezilolonga ke nalo iqembu ke lebhakabhaka esigabeni esiphansi lapha ke kwi-MDC. Like ivideo bese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo. Nisale kahle.